Sanibingelela ababukeli emakhaya be-Blaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Hleli with your girl uLungstar. Namhlanje sihleli nosisi othi unodaba afisa ukulidalula. Sawubona sisi. Ewe sisawubona njani? Njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngisacela ubingelela abantu emakhaya usho ukuthi udabukaphi? Alright, sanibonani bakubukela emakhaya. Igama lami nguZama, ngisuka eMnambisi kodwa kwamanje ngihlala la eSouth Beach. Hlala eSouth Beach. Yeah. Okay. Ngoba-ke usivakashele namhlanje esihlalweni sokukhipha imfihlo. Yini le kushisayo? Alright. Mina ngowasemakhaya kahle kahle ngokusuka kwami, ngisuka emakhaya so ngeza la eThekwini ngizofuna umsebenzi ngesimo sokuthi amathuba emisebenzi asiwatholi. Okay. Ngase ngidecide ukudayisa umzimba. Then ekudayiseni kwami umzimba ngawudayisa ngahlangana nobhuti. Lo bhuti waba serious ngami and ubhuti wahamba wayokhokha ekhaya. After ukukhokha kwakhe kwaba ney'nkinga ey'theni phakathi kwami naye. Imancaneke. Ubhuti ngoba uthi-ke nawe wasuhlangana nobhuti uthe udayisa umzimba ngithi. Yeah. So ubhuti umthole emsebenzini? Yeah, ubhuti emsebenzini we-customer lami. Wayi-customer lakho. Yeah. So waseba yi-regular wayithanda lento ayizwayo wabona ukuthi angimthathe lo. Ngingasho kanjalo. Okay, so ngaqhubeka. Yebo, saqhubeka-ke nobhuti-ke. Iy'nkinga zesisaba nazo, ubhuti wengekho kahle embhedeni kanti futhi nasemalini wengekho right eselobolile. So namhlanje ngizokhiphela imfihlo yokuthi after ekuloboleni kwakhe mina ngaqhubeka behind yena ngawudayisa umzimba. Okay, so mawuthi-ke na akekho asiqale la ngemali. Mawuthi akekho good emalini ubekunika imali encane kunaleyo odwa uyenza? Yebo. Uke wahlala nawe wamtshela ukuthi hayibo baby le mali lo nginika yona phela ayilingene nale kade ngiyithola mina. No, bengaze ngihlale naye cause bengisaba ukuthi mangimtshela about imali uzophoxeka. So ngadecide ukuthula. Then ngabuyela back emsebenzini lo kade bengivele ngikwenza. So uke wazama-ke ukuthola-ke umsebenzi ngoba phela ngithi nangumuntu uthi uyimisele ngawe and uyabona umuntu lo ngiyazi akujaje ngepast yakho. No, angizama ngithola umsebenzi because umsebenzi obulula bese ngujwayele wona lo ukudayisa ngomzimba. So ngadecide ukubuyela back lo msebenzi ade vese ngiwenza. Okay. Manje-ke embhedeni ngoba uthi akakwenelisi? Empedeni ya akekho right ubhuti kwenye inkathi siyabuya ukhathele sigcine kwenye inkathi singenzanga lutho ya. So okay kuyenzeka phela umuntu ukuthi akhathala angafuni ukwenza ngosuku. Wena awusakwazi ukubezela usuku olulodwa? Akuba usuku olulodwa kuyaba insuku ilandelana. Even isenza kubo 10 minutes mase ethi ukhathela yeka lale. Wena sesufuna how many minutes? Mina njengoba ngade ngitshela eqaleni ukuthi bengumuntu edayisa ngomzimba so bengiyenza lento usuku lonke so yena mezoba 10 minutes. So manje nawe ubufuna ukuthi akunikeze usuku lonke? Even though ngalona usuku lonke mhlawumbe athi 30 minutes at least. 30 minutes ayiphusha le nqola. Okay-ke. So manje ngiyenzeka ukuthi-ke na mhlawumbe uyamkhomperisha. Angithi phela uthe wena une-experience ukubona uma une-experience ngento uyeza ukuthi uBen wayengayishayi kanje. Uthe phela ekuqaleni ngesibe yiclient. So ubuye nendaba ukuthi wenzani benza umsebenzi akukhokhele enhlukane. Manje senilala embhedeni. So manje khona la ngafiki khona yini akakudlalisi like ngichazele yini le angayenzi. Eqaleni nkathi sayiclient ngasho ukuthi we right wenomfutho but manje ngoba sesihlala so2 akasenalo futhi wenawo eqaleni. So wake wamtshela kodwa ukuthi-ke nayibo baby igiya lehla manje. Ngake ngazama ukumtshela wangitshela ukuthi umuntu obusy manje and ya usengijwayele nokuhlala nami endlini so manje sekuthathiswa kadadewabo. Yebo. Wena uthanda ukuthathiswa kadadewabo? No, kahlahla ngiyena empeleni uyivela udadewabo. Awuyena. Yebo. So manje kufanele kucace lokho. So manje ngoba uthi usuphindelile-ke. So ufika ushaya isipani ngala ubuzoshaya isipani naye ngala. Ngoba bengishilo ukuthi umuntu obuyanqeni. So Mayinganqenanga-ke. Benganqena bengenza the same thing bengenza ekuqaleni. And akayezwa ukuthi-ke nayibo usisi? No, akezwa. Akezwa lutho? Yebo. Like kuba normal nje kuyena? Akaza complain so ingakho ngithi akezwa because bengaza complain ngalutho. Okay. Bengaza buze lutho. So ngoba uthi-ke na ufuna umtshela umuntu onjani yena? Umuntu quiet and kodwa shesha ukudina kodwa yena quiet. So uyakubhora? Siyangibhora. Okay, wayengakubhori eqaleni. Yebo ngangibhora eqaleni.
Okay. So manje ke masumtshela ukuthi wena usuphindele emsebenzini wakho akudala, ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani, uzoyivuma umshado wakho, uzoyisurvive lento? Okwamanje angazi uzokuthatha kanjani. Kodwa bengifisa ukuthi alazi iqiniso. Ngoba kuyena ukuthi uthatha kanjani, uyaqhubeka noma uyahamba. So ama-client akho ayazi ukuthi ushadile? No, besingakashadi besalobolile. Besalobolile kuphela? Yeah. Awusabi ukuthi ngelinye ilanga uyothi usamile lapha qhamuka umkhwekazi wakho? Athi papa umkhwekazi, uyothini? Umkhwekazi wami akangazi ngikwi-makeup, ngazi ngi-original mina. Kanti lapha suke sikuyi-makeup. So angicabanga ukuthi ngalula ukuthi sengavela ngibone ngaphandle bebonwe mina kuqala. So uyomshiya ungamnikezi lo? Yebo. I-service. So lesi spot leso makusona, ngiya-understand ngithi-ke na abantu abadayisayo baba ney'pot. Yebo. So ukwi-spot la wazi khona ukuthi-ke nabangani bakhe nomndeni ngeke bakubone. Yebo. Okay. And then-ke lo uphindele nini? Usunesikhathi ngalani uphindelile? Sengino 6 months ngiphindelile. And endlini nje ku-normal? Yebo, endlini kunormal because vele umuntu ongesena umdlandla njengasekuqaleni. So that's why Sisi mawuthi-ke nakanawo umdladla, uyangilahla. Ngenzeka phela i-normal yami neyakhe i-normal yayifani. Ngiyaba ngiya-understand i-profession yakho uphuma kuyona ngithi. So ngingasho ukuthi mina mhlambe u-normal if ukuthi-ke na akwenzeki lutho u-2 days or 3 days. Ngingasho kanjalo. Wena u-normal wakho uthini? Okay, ekuqaleni sisanda kuqala ukuhlala ndawonye. Bengapheli 1 day singenzanga. Mhlambe siqise lelo suku olodwa kodwa bengabi more than 2 days 3 days. But now ilaphela neviki ecomplain ngokuthi ukhansele. Kwenye inkathi ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngoba ethi ukhansele mhlawumbe uhambile wayothenga. Imaki ngoba umuntu ade ethenga. Yeah. What are the chances ukuthi-ke na phela angithi there's something ngamadoda ukuthi ayayithanda into egijimisa igazi. Yeah. So akhathi ethenga wawungijimisa igazi. So Yeah. manje what are the chances ukuthi manje ngoba senihlala ndawonye sengikubona every day ngenzeka ukuthi mhlawumbe usebona omunye ngale asebona ukuthi uyena umgijimisa igazi? Into yangifikela ukuthi ongenza ukuthi ubhuti mhlawumbe usebuyelile wayothenga so nami ngavela decide ukubuyela back ukuyodayisa ngoba Ngoba ukukhathala kwakhe Yeah. akukho normal. Yeah. Okay. No, asimthinta ubhuti. Wenze le confession yakho umtshele ukuthi hayi wena sithi uthi nje le mali incane futhi nasembedeni awukho happy. Wa decide ukuphindela la uzoba happy khona. So ngale uhappy ngemali, uhappy nombhede. Yeah. Hayi asimthinte. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la waka Blaqlife TV. Kuhlelo lithi Sikhipha Izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma. Okay, ngihleli nefiance yakho la. Ithi icela ukukhuluma nawe khona udaba afisa ukuxoxa nawe. Ngisacela umbambele. Sawona baby njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Yebo. Yebo, ngila ka Blaqlife TV ngoba ngikhona imfihlo engifuna ukukutshela yona. Yebo. Angithi uyakhumbula ukuthi sasitholana kanjani? Yebo, ngiyakhumbula impela. Yebo. Into engifuna ukukutshela yona la ukuthi sengibuyelile emsebenzini wami. Hawu. Ayibo, ngikanankana-ke le nto enjani leyo kanjani manje? Indlela owenza ngayo awusenaso isikhathi and futhi nemali onginika yona incane ayilingana le mali ade ngiyithola lapha emsebenzini. And futhi nginongakuthembi kahle ukuthi mhlawumbe nawe ngoba ungasenaso isikhathi sami kahle empedeni ingoba mhlawumbe nawe usuyathenga futhi. Hayibo uNkulunkulu. Manje yini ekuhlulayo ukuthi ukhulume nami ngoba phela sihlala sindawonye? Yini ekuhlulayo lapho? Angikwazanga ukuthi ngikhulume nawe ngikutshele ngoba wangithatha kula msebenzi wathi ngabe ngisabuyela khona then wahamba wayolobola ekhaya. Kade decide ukuyibuyelela mina ngoba nawe isikhathi sami ungasenaso. Ongenza ukuthi mhlawumbe nawe ubusubuyele khona ukuyothenga ngoba sasitholane vele khona ekuthengeni. Awukhosi yami ngaze ngizothini ekhaya.
kaze ngizowabheka kanjani nje ekhaya waze wangiphoxa. Hayi, ngiyakuzwa, hayi vele nami bese nginawo ukuthi ngibuye ngithi shwi laphaya. Leso sikhashana leso phela lento le iyajwayeleka. And nami bengisaba nokuthi ngisho phela bengenayo indlela yokuthi ngitshele. Kodwa manje masusho kanje, sho ukuthi manje sobabili sinamaphutha, kodwa mina ngeke ngikwazi nje mina ngikwelayo nomuntu ongakhoni ukuthi angilalele nongafuni ukungizwa mangikhuluma. Mina ngakhuluma kwazi komamathe ngikuncenga ukuthi awuke ubuyele nganeno, ubuyele empilweni yakho e-right, yabona. Manje uyangimangaza ngempela futhi ayikho-ke ukuthi into esazoqhubekayo nje phakathi kwami nawe. Kwasekhaya nje ngizobatshela ukuthi hayi wehlulekile. Okay, kanjani uzongiya kanjani? Ngoba phela mina nawe ekuqaleni siqala ukuhlangana. Ubunawo umdlandla embedeni uyonke into i-right. So manje ngoba ngibuyele emsebenzini, ngibuyele ngenxa yakho ngezenzo zakho ukuthi usuke washintsha. Cha, phela manje inkinga la. Wena awunginaki nje wasendlini. Mangibuya emsebenzini ngangivele nje ngikhathele. Usuyihlalele nje uyibhalele ufoni, ugcofele ifoni. Ngingabe ngisazi-ke mina ukuthi awukani lo muntu ngamlobolelani ngempela. Ngamlobolelani nje. Yabona. Ngithi uma ngikhononda kube ngathi mhlawumbe ngidlala ngawo udini ugawunwabo. Jimi iy'nsuku eziyinqwaba iy'nsuku lezi ngingabe ngisazi ngempela. Yile leyo nto-ke mina ebengenza ukuthi ngize ngihambe futhi ngiphinde ngothenga. Ngoba phela manje sengiyijwayele lento futhi-ke le ayikhulumisi, ayinankinga nje. So indawo yokuthi nje ngiyophinde ngigane, ngiyophinde ngicele. Sorry. Mana babe, usangikunaka kanjani because wena uma ubuya emsebenzini ubuhlezi uthi ukhathele. Kanti ikuphi bekumele ngikwenze ukukhombisa ukuthi ngiyathanda ukuba nawe? Cha, walelo lithi belulekwa manje. Belulekwa manje. Wena ngimoshe kakhulu wena ngenza konke ngawo konke okusemandleni ukuthi ukwazi ukuthi ube right. So manje nje wasewuhlulekile, uhlulekile ntombi. Uhlulekile ntombi. Kwamanje nje ngibhizi kabi. So ngiyacela ukuthi-ke uhlukane nami phansi. Walapha endlini lempahla lezi lapha endlini ungabusabuza lana ngizolishisa zonke vele wathengelwa yimina. Hi Bhuti. Yebo. Hayi, ngiyakuzwa la uma ukhuluma nefiance yakho uthi wena busuphindile ukuyothenga. Okusho ukuthi ingakho ade ufike ukhathele endlini. Ziningi imbandela, ziningi futhi nezizathu ebezenza ukuthi ngenze lokho. Ngoba uthi usisi-ke na imali ayanele lo mnika yona. Bungathathi ngani le mali othenga ngayo ede kule mali yakho ade umnika yona. Akenzi lutho sisa, akenzi lutho ngenhlobo. Usho ukuthini ukuthi akenzi lutho? Ayikho nje imisebenzi yena yasendlini-ke yathi izoqondana naye. Uvela ayihlalele nje. Ngingabe ngisazi nami ukuthi ikona kuphi okufanele ngikwenze. Noma ngithi hayi bo mama, cela sike sithi ishwi emakhaya ngoLwesihlanu sizoya emakhaya. Athi ngeke emakhaya, hayi uyabona manje lo muntu lowo So ngigcina ngenze njani ngempela. So isona isizathu omphoqa ilungelo le lokuthi umnikeze imali nelungelo lokuthi umjabulise. Cha, imali ngiyazama nami. Angaze nginqishe imali manginayo, uyazi naye. Kusho ukuthi manje ngamanelisi usuka kuyena lokho. Kodwa nje akazi abe nawo ukukhononda kangako ngendaba yemali. Ngiyakushwama lokho. manje mawuthi uyazama kodwa futhi uyahamba uyothenga, okusho ukuthi uthatha imali untshontsha imali endlini uyothenga. Angithi wena wamthatha umuntu oyisebenza kulo msebenzi oyothenga kuwona wamfaka endlini. So ukuphi umehluko? Angiyintshontshe imali yami, suke ngiyithatha imali le yami ngothenga ngayo. Ngisho khona ukuthi wamthatha nje umuntu odenza lo msebenzi wamfaka endlini. Usesendlini manje uhlulwa yini ukuthi kuqhutsheke nalo msebenzi owawuthenga? Yabona lo muntu lo bese nginawo vele ungamthembisisi kahle. Angithuki uma ukuthi ungitshena ukuthi yena usebuyelile kulo msebenzi. Ara angithuki ngoba bese nginawo nje ukuthi ngingezwa kahle uma ukuthi
ilingana enkonzweni uyabona. Awungitshele-ke ma ukuthi uthi uyothenga uzothini ma uhlangana naye? Eish. Uzothenga yena? Hayi phela ngabe ngingaqondene naye. Uthi-ke njengoba-ke sengazi kanjena-ke hawa. Hayi futhi useyazi ukuthi vele nami ngiyaqhubekela nokuthengela. Kulungile na aqhubeke kanjalo. So mayihlangana endleleni izohlangana nje kuphela. Akwami inkosi yami ngavele nje ngangamthatha lo muntu wangamlobola ngoba ngalesa sikhathi angizwa kahle ngalesa sikhathi. Thiwa amanzi la kamakhona phindami. So kungenzeka ukuthi-ke na ukhona omunye futhi ozomlobola khona lapha kulo msebenzi. Hayi ngeke ntombi noma abakekho kulo msebenzi. Lutho nje ngeke nje mina ngisaganwa nhlobo. Hayi. Abantu besifazane bayinkinga kabi nje manje. Ingcono ngiyihlalele ngedwa. Okungcono ngidlela imali yami ngendlela engithanda ukuyidla ngayo. Ngiziye etohweni ngibuye ngihambe ngiyothenga ibe right. Uhambe uyothenga. Yeah. Hayi ngizwa kahle. Hayi ngiyabonga kakhulu ukuthi ke usinikeze leli thuba. Ube nosuku oluhle. Hayi ngiyabonga. Okay. Uyezwa kodwa ukuthi umuntu wakhe akazaye ukuthenga? Yebo ngiyezwa. Kodwa futhi nami bengivele ngimsola ukuthi akazayeke ukuthenga. Shuthi-ke nabe judge kuyamjabulisa yena ukuthenga. Because uyamuzwa ukuthi hayi imali yami. Ukusho ukuthi-ke na ukuthenga into emjabulisayo. Yebo, shuthi into emjabulisayo. So manje-ke tell me something. Usama kwi-sport esifanayo la ithenga khona noma? Cha, ngayishintsha indawo ngaya kwenye indawo. And then ngoba de ngimbuza naye ukuthi mayihlangana nawe uzothini wena mawuhlangana naye uzothini ngoba uthe uke wachaza ukuthi mase nifihlile ngama makeup anibonakala. Mahlangana naye akulula sihlangane naye because yena ngiyacabanga ukuthi ubuyelele indaba evese nethenga kuyona. Ngoba kube ushintshile indawo mhlawumbe weza kule ngabe sekusahlangana. Abena hlangana. Yebo. Yo, so where to from here? Ngoba ethi akayivumi lento ukuhlukana kwenu lokho. Ngoba decide ukuthi sihlukana singahlukana mina ngiqhubeke nomsebenzi wami ngoba ngeke ngikwazi ukuyeka umsebenzi wami ngenxa yakhe. Angifuni ukungasho akekho umuntu engangamona ethanda umsebenzi wakhe kangaka. Hayi uyawuthanda umsebenzi wakho. Yezwa upassionate ngawo. Hayi no siyabonga sithi ukuthi usithembeke ngemfihlo yakho sikwazi ukuthi uyidalule la. Babukele emakhaya nizweleke ukuthi umsebenzi mawuthanda uyawulwela. Phindela kuona. Kulezi uhlelo lethu lithi sikhipha imfihlo. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Ningakhohlwa ke eRegal Inn kuzoshawa umoya. Liyeza nePassover. Isikhathi sokuthi ke na sikhonza uNkulunkulu and kudinga ukuthi kubhukhwe khona singiye silokho sidrive ebusuku. eRegal Inn eNorth Beach. Sibonga kakhulu ngesupport yabo. So Blaqlife TV siyanithanda kakhulu libe nosuku olumnandi.